eNingizimu Afrika sesibuyile manje sizogoqa nayi ingcindezi bizwa ngokuthi peer pressure, ukuthanda imali, ukuthanda izinto. Yini ekufuze njengabafana abancane niqaphele noma nifunde ekutheni into uma ungenayo ukwazi ukubekezela ukuthi awunayo ngaphandle kokuthi uzucabange ukuthi fanele ungene ebugebengwini, ngaphandle kokuthi uzuvumele abangani bakho ukuthi bakwenzise into errong ebugebengu? Into yokuqala ekufanele sikhulume ngayo ekukhulunywa ngayo kakhulu i-group yabantu ohlala nayo. Okay. Yonto fanele uqala ukuyilungise le abantu ohlala nabo. Leyo peer pressure akubi peer pressure ekisa phambili. So i-group it plays an important role la kulento le. So kubalekile ukuthi ube abantu ababangani bakho bahlaziye ukuthi bawuhlobo njani. Yeah. Lwandle. Yini ongakwazi ukuyenza ekutheni nasi isimo nazi izinto uyazithanda kodwa ucabange wena i-background yakho la uphuma khona ukuthi mhlawumbe angeke ngikwazi ukuzithola lezi zinto manje kodwa anginankinga ngingaphili ngazo ngikhululeke ngingazizwa engathi angiseyena umuntu ngoba lezi zinto anginazo. Ukuthi ngakusiza ukuthi uyitshele wena emqondweni ukuthi angakabi nalezo zinto kusawumena ngiyilinde ngaphambi kokuthi ngizithole. Pumelelo nabo abangane banezimoto banemali awunayo imali ngalesi sikhathi bekhona kodwa ungakwazi yini ukuphila kanye nabo ungazenyezi wena njengomfana okhulayo? Yeah, ungakwazi ukuphila nabo. Kodwa ihleli ikhona lonto le. Okay. Thinta kancane kancane. Lento ekuthinta kancane singayenza kanjani makuthiwa ngempela ama means awekho ukuthi noma ikuthinta kodwa ingakudestroy? Indlela engenzeka ngayo ngeke ngisho ukuthi futhi akasuke kulowo bangani. Ngoba mhlambe lo bangani laba bangamsiza ngaphambili. Mase izinto seziqhubeka nje kahle. Yeah. Ukuthi ahlale nje yena afunde ukubekezela. Afunde ukubekezela. Isimo sinjalo kodwa azi ukuthi namhlanje yes. Abangane nabo akwazi ukuxoxisana nabo. Abatshele izinto abhekana nazo. Ngoba ngazama kanjani ukuthi nayi ingcindezi yabangani. Uyacabanga ukuthi ubufuna amateko kodwa unawo. Ungagcina untshontshe ekhaya. Ungenza kanjani ukuthi ungagcina untshontshe kodwa ukwazi ukuqhubeka uphile nabo? Lento izobuyela ephuzini lekade ngisho ukuthi if awunayo into ekugqugquzelayo ukuthi untshontshe awuvumeli nakuwena ukuthi untshontshe. Uma ingekho into ekugqugquzelayo ukuthi untshontshe awuvumeli ukuthi untshontshe. Lwandle siyangasekugcineni manje. Nangu umngani wakho unezinto wena unazo lezi zinto. Uthi iye ekhaya uyontshontsha ukuthi ukuze sikudayise. Ungavimba kanjani ukuthi ungakwenzi lokho ngoba sekuqala ukugebengu ukubonza kanjani? Ngesinye isikhathi ungavimba ukuthi mhlambe uhlehle kuyena